akabe mhlophe njengomlotha, akashitshe la ahleli khona ebeyilowo mbali simshaye ngonwabu. Khona la uma esemsebenzini eduze kwetafula elimnyama ebemnyama, maye kungathiwa izabomvu ebebomvu, maye esendwangini uze bezosho abelungu ukuthi hayi this is not a normal person, exoshwe hambe uyohlala ekhaya. Ngithi uhlupha abantu, hambe uhlala ekhaya, hambe uhlupha abakithi. Yabo bafa labantu abathakatha abahlukumeza abantu emsebenzini nabathakatha abantu, kodwa laba abahluku ikakhulukazi laba abayizimene, fune umshaye emilwe yiqhuqhuva la enganaki engathi uyalinwaya, libhibhe lihlikizeke kuthiwa hayi isimila lokho okumila abantu kuthiwa yifire and stuff like that. Umshaye kumile lento inuke mayengena phakathi kwabantu, inuke abantu bethi inuke. The time ethi uyayinwaya ngcothu kuyinwele kubole ikhanda ligcwala ubomvu libole ehambe kuwo lo mnyama kusenjalo esalwa leyo phinde imshaye ngestroke wa right. Kusenjalo esathi uthi uyaxega ngapha esayidi phinde umshaye kwa left, ehlala enqoleni nasenqoleni umshaye bola umgogodla. Sikhathelo ingane zethu ihlukumeze ixhaphaza nasenqoleni umshaye bola umgogodla elale phansi. Asimbulali, simfundisa isifundo. Khona la izohamba sihambe sithi hayi akayi kwaba kubo akakhahlele ibhake, simshaye ehlale phansi 2 years. Inyanga emlaphayo ezenza ukuthi isile kushaye nayo ngoba iqinile yaku social media, kushawe nayo ehlakaniphile ithinta ibona ukuthi kubi baleke. Mase sizomxegisela, angithi siyakhana la, mase sizomxegisela makuwukuthi ushonile during that period ngoba nathi asazi phela ukuthi kokwenzakalayo, kulungile ibhadi lakhe. Mase sindile simxegisele esinde seyekile ukulashwa abantu, esegive uphile esinde, mase sindile masebuye uzombona ngephinde ehlupha abantu. Ngisho ukuthi unika isikhundla uyosho cela ningiyeke ningalinga ngifune izikhundla ngi-right nje ngiyi-general worker. Yini simfundisa isifundo, sikhathele ukuxhaphazwa labo bloody fool labo, ungathi ungaze umgenge ngisho physical. Iyahlupha-ke sometimes into le esikhuluma ngayo, khona uthola ukuthi ena mhlambe lo muntu esithi uyashaya siyamsukela ngoba simzona. Asikufind out, asikuqinisekisi ukuthi ashaye umuntu o-wrong. Ngiyabona nje masiyibhayizisela umuntu laba abathi uzobasiza uJesu Kristu, masiyibhayizisela vele imithi itest wakubona-ke vese labo ngiyayibonela-ke labo amakholwa vese imithi itest ningixolela ngisho itest umuntu oyikholwa uhlezi elingwa vese imithi itest wakubona. Omunye umuntu uzongibuza ukuthi ena hawu usungisizile-ke samshaya nangu eseza kuwe phela esezofuna ukwazi ukulashwa. Angithi nalika iclient, angithi funa kuvele lapho-ke ukuthi uyasazi isitori sakho, funa inyanga yazi ukubona umuntu angikhulumi ngezangoma la, funeke inyanga ilento ikwazi ukubona umuntu oshawe yiyona ukuthi ilo i-communicate nalo nezinto zayo ikwazi ukuyitshela ukuthi lo ingali ukuthi ishaye lo iphinde mase eshayekile iphinde isizakala. Angithi khona usezolimala lapho ngaphandle-ke lamavukane la ku-social media agcwele ku-social media enza leyo nto ukuthi imshaye iphinde imlaphe sebesizakele bobabili. Ayifuneki leyo nto. Umuntu oshawe wena ufune uyolashwa abantu, ungamlaphi. Angithi sisiza loyo usenkingeni futhi ngiyidiscavela angizwanga naye, angizwanga. Ngaphandle-ke phela uma bengangeni abantu, cha inyanga phela ayikho inkinga mayishayela bona inomuthi wamazinyo, bephathwa amazinyo abantu bephathwe yikhanda, inyanga iphinde ibelapha. Angiliboni icala lapho.
wenzela ukuphila naye. Phela angithi angingeni muntu, abantu baphathwa izinyawo babekela imbhulela, iphinde yenzela ukuphila. Bafowethu kunzima ukuphila, ngiyaxolisa uma ngikhuluma kunzima ukuphila. Phela naye wenzela kungena abantu lapho ethi uphethwe yikhanda, mase yamlapha kanti uyena vese ubebabekela umbhulela. Ngiyakubona-ke lokho-ke kuseceleni inyanga isuke yenzela ukuphila, akufuneki inyanga ihlupheke. Kodwa lo oshawe yiyona esesizakele lo ezosho ukuthi kanjani, lo ma efika la inyanga afuna imtshela ukuthi imbuze khona izothola ukuthi hawu induku yami le mesisho ithi eyi le nduku le isasiphelele asikakabi nayo, akudlulele kwabanye mfethu, mhlawumbe bazokusiza. Okwamanje kusasibhedlela asikabini, kanti yazi ukuthi iwolo lo wena lo hlupha abantu. Khona nizoyeka ukuhlupha abantu. Ukuthi uyimeneja emsebenzini akushiwo ukuthi ihlupha abantu. Abantu bakithi they don't understand management, but they've gone to school and read it. Others are the managers because of the promotion. They didn't learn management. Ku-management ngisho ungariphothanga lutho akusho ukuthi awenzi lutho. Abantu bakithi bazi ukuthi ukuba yimeneja ukuthi noma ukuba yi-supervisor ukuthi uhambise ama-report ngomuntu. No, umlungu uhlakaniphile. Umqashi uyakubona uma uhlezi uletha ama-negative report nama-bad report ukuthi wena uhlulwa ukuba yimeneja. Yikho uthola umuntu ngelinye ilanga esedimothiwe. Yilokhu ukubhayiza, uyabona umqashi wena unama-negative report, shuthi wazi ukuthi ukuba yimeneja ukuripotha izinto ezimbi ezenziwa abantu. Nama-positive report ayaba khona, uyawahambisa. Futhi akuphoqi ukuthi uhambise ama-report. Do management properly, kuzobonakala uma uyenza. Umqashi yikho ubona umuntu kuthiwa bavele baxosha yena noma wamdimothi, uyakubona uyisidididi, wazi ukuthi ukuba yimeneja ukulwa nabantu nokuhambisa izinto ezi-negative ngabantu. Kanti wena u-perfect yini? Nazi iy'meneja phela azikho perfect, zingabantu njengabo laba, akudilwe nje nabo. Akabe mhlophe njengomlotha, akashitshe la ahleli khona ebeyilowo mbali simshaye ngonwabu. Khona la ma esemsebenzini eduze kwetafula elimnyama ebenyama, maye kungathiwa izabomvu ebebomvu, maye esendwangeni uze bezosha belungu ukuthi hayi this is not a normal person, exoshwe hambe uyohlala ekhaya. Ngithi uhlupha abantu, hambe uhlala ekhaya, hambe uhlupha abakini. Siyabonga. Makhona la esikhulume khona kwaba khona ofila insecurity noma kwangathi uyacindezeleka noma lento siyikhuluma besingaqondile kodwa besikhuluma iqiniso lesi sikushoyo asishintshi, kuyikho nje. Thank you.